So sanibonani guys, ngiyabonga, bengithi ngiyayi-pause i-previous video yethu kanti izovele i-cut. So siyaqhubeka from i-chapter yethu yamhle ya incwadi, incwadi esiyifundayo, ngiyaxolisa, incwadi esiyifundayo bengithi lizobona ebhalona kanjani Sibiya. Sisesahlukweni sesibili, sisanda kusiqala, sisiqale besichazela ngalizwe lase-South Coast nobuhle balo. UNgidi wayebuyekeza noma ecabanga that day ngenkathi uMhlengi, indodana yakhe, izomtshela ukuthi inamizwa yabantu bobulili obufanayo, and uyakhumbula how he felt ngenkathi emtshela lokho. Uyakhumbula enkathi embuza ethi, "Eyi, une-sure lento ongitshela yona?" And then uyakhumbula futhi emxosha, emtshela ukuthi uzomkhipha emafeni akhe, angeke ngisho ukuthi em-threatenisha, kodwa-ke wayemtshela nje ukuthi uma eqhubeka nalento yakhe, uthi u-one no-two no-three uzokwenzeka ongekho muhle for impilo yaMhlengi. Then-ke washo-ke noMhlengi ukuthi ayikho into angayenza, it's the way that he feels. So-ke siyabona la ukuthi ku-chapter 2 wethu, njengoba siqala, ukuthi ubaba uHlomuka uNgidi uyacabanga ngaleso sikhathi ukuthi wayefila kanjani when all of that was going through his mind. Then ke siyamuvela ke la esethole umuntu ahlekisana naye, ubaba uNgidi, igama lakho kuNomalanga. So siqhubeka ekufundeni ukuthi u-chapter 2 ke bengiku-summarizela u-page 1 no 2 bese sufundile wa chapter 2, so sesaqhubeka-ke manje from that chapter. Impela wayesezibona esefelwe yizwe uNgidi. Kuzothi engalindele nje ishintshe impilo yakhe. Phela ishintshwa nguNomalanga, intokazi yakwaNdlovu abatholana naye ethi uzishayela, uzishayelwa ngumoya nje ebhishi eMagethi esapholisa ikhanda. Phela ishintshwa nguNomalanga, intokazi yakwaNdlovu abatholana nayo ithi izishayelwa, ethi uzishayelwa ngumoya ebhishi eMagethi usapholiswa ikhanda. Kwaqala kancane nje, hawu, lwakhula uthando. Nakumanje sebekhuluma eyokushada. Yikho nje lokhu osekumenze wabuyelwa ithemba lempilo uNgidi. Sengathi kuzolunga konke manje, sekusele khona nje ukuthi akasenandodana. Kawubheke nje maningi kanjani amabhizinisi akhe. Nanti nepulazi liyakhiqiza, imali ingenisa okwamanzi. Awu, kuningi nje. Okubuhlungu nakakhulu ukuthi okubuhlungu nakakhulu yikho nje ukuthi akaseyona ingane uNomalanga. Useyintokazi esekhulile, kakusekho themba lokuthi bangashada qede bathole umntwana.